Sibingelele. Amavidiyo ethu ayakucacisa ukuthi akulingani. Abantu abamnyama nabo bake bakuveze lokho. Abanye basho bathi abelungu bangcono, kwakungcono kusaphethe bona, ayikho into elungile kumuntu omnyama, isizwe sonke sabelungu. Bakhona abantu abamnyama bakushoyo lokho. Right? Nabelungu nabo almost bonke kabelungu vele nabo bakholelwa ukuthi bangaphezulu, abantu abamnyama bangaphansi. Yebo lonto leyo, bona bangcono, abantu abamnyama bekho ngcono, right? Akulinganwa futhi akumele kulingwane futhi akusoze kwalinganwa besakhona besaphila. Abasoze bakuvuma lokho ukuthi kulingwane, right? So kule video ngifisa ukuveza izinto eziwu5 ezenzela sure ukuthi akulinganwa. Lezi zinto eziwu5 zinika lesizwe osibona siphezulu, i-leverage, yabo, zikhuphula lesizwe kuze kube ngathi siphezulu ngempela o singcono ngempela, kanti cha, it's just ukuthi akulinganwa. Yilezi zinto ke eziwu5 ezenza ukuthi kungalinganwa. Number 5, i-constitution ne-law. Mawukuthi usezweni lakho la ukhona, i-constitution yezwe lakho nomthetho wezwe lakho washawa abathize, wena uzange uzu involve kuleyo constitution naleyo law, wanikwa yona wena umuntu omnyama, right? Leyo constitution and law, if kuthiwa into i-right, if into kuthiwa isemthethweni, kumele kube into e-right kulowo muntu osuke ushaya lowo mthetho. It does not mean ukuthi kumele ukuthi ibe right. Kungenzeka into ibe right, kodwa ngenxa yokuthi umuntu oshaya umthetho yena akayiboni i-right, izoba wrong. Cela ukuphinda lokho. Into mekuthiwa i-right esemthethweni, into esuke i-right kulowo muntu noma kulabo bantu abasuke beyishaya. Yabo? Bethi hayi lokhu ku-right, sakuvumela kwenzeke. Kanjani na? Njengoba kwakuthiwa abantu abaphatha amapasi, njengoba kwakuthiwa abantu abama-slaves, leyo nto leyo yayisemthethweni. Yindaba esemthethweni ngobani? Yayi-right kubantu abashaya umthetho ngaleso sikhathi noma kuyishaya umthetho. Even though leyo nto leyo yayi-wrong, kodwa yayi-right ngenxa yokuthi iphasiswe abantu abashaya umthetho. Abantu abashaya umthetho wezwe lakho, abantu abangahambiselani nawe, abangafuni ukukubona wena ulingana nabo. So wonke umthetho abawushayayo uzohlezi ukubeka ku-disadvantage wena, uzohlezi ukubeka ngaphansi. Ngeke usuke uhambe ukuthi mina ngisodayisa lapha eThekwini endaweni ebhizinisi, uzosuswa manje. Uzosuswa manje, kuthiwa iphi permit, uthi uyayifuna kuwumkhansa kunzima yonke into. Yabo? Into i-right kubantu abasuke beyishaya, ukuthi abanye abantu iyaba-affect as long as i-right kubona. Constitution and law. Sidlulile phambili. Number 4, into esenza ukuthi sibe ku-disadvantage, babe ne-leverage, ondle beyikhanya ilanga, ukudla esikudlayo. Sidla ukudla okuprocessiwe, sidla ukudla okungenampilo. Lokudla esikudlayo sekureduce i-lifespan yethu. Abantu nje umuntu uthi uthe ko-30 usekhala ngephika, usekhala ngokuthi akakwazi ukugijima, athi ufika ko-40 usekhala ngamathambo, athi ufika ko-50 usedlulile emhlabeni. Ukudla esikudlayo yasiqeda, yasibhubhisa. Ukudla esikudlayo kuyasibhubhisa. Azikho izifo ezivela kuNkulunkulu. Wena wazi ukuthi konke kuvela kuNkulunkulu, o-cancer, o-BP, obani, o-blood pressure, akukho lutho evela kuNkulunkulu lapho. Zonke lezo zinto zivela ezintweni esifaka ngomlomo. Abantu bebephila baze bafika ku-150 years, 200 years. Bekuyinto ejwayelekile ukuthi abantu badlule ku-100 years. Namhlanje sibhubha ngapha nangaphi izifo. Uthi abheka bona, kubona uyakwazi ukubonisa likwazi usiqhuqhobela imoto somlungu. Yindaba na ngoba bona bayazi ukuthi bane leverage. Izinto ezinempilo zinjani? Ziyabiza. Wena awunayo imali yokuyithenga. For example, amafutha. Khona amafutha lawa o-refined oil kuze bakhona u-olive oil. U-olive oil yabiza. Uthenga onomba. So ngoba uyahlupheka uzothenga lawa azokugulisa. Azohamba ama bagcina sekunika o-cancer nobani. Uzothenga lawa azokugulisa ngoba vele awunamali, uyahlupheka. Yabo? Ukudla okusidlayo kusibeka ku-disadvantage. Yabo? Kusibeka ku-disadvantage and it shows ukuthi asilingani ngobani
umuntu ohluphekayo udla into vele ezomgulisa agcine edlula emhlabeni nani. Lo nemali uya-afforda ukudla okunempilo organic aphinde azosupplementa ngaphezulu. Wena ngeke usupplement, ama-supplement ayabiza. Uzowathathaphi? Sidlulele phambili. Number 3, it's banking system and i-tax. Banking system kanjani na? Uzothi nje uhambe ufuna iloni uthi uhlala lapha bese uyasho ngihlala eMlazi. Uhlala eMlazi ibe ngake interest yakho. eMlazi kunobugebengu eMlazi. Uhlalaphi? Mhlawumbe afika yena for ibala lakhe nje alone. Liyakhuluma ibala lakhe. Mezofuna iloni lapha. For imali lakhe nje liyakhuluma. Uhlalaphi? Asho indawo ahlala kuyona, i-interest izoba right. La hlala khona futhi kufensiwe, kokusafe kunjani, i-interest izoba right. Noma imoto mayikhokhela imoto bazomcharge kancane, ngeke bamcharge kakhulu. Banking system. Bese siza kwi-tax. I-tax ke abantu abangakwazi, abantu abakhokha kakhulu labo abasebenzayo. Obani abasebenzayo? Inini abantu abamnyama. Then laba abasiphethe bona abayikhokhi bona kakhulu, bayakwazi uku-escape i-tax ngobani? Baqashe nina na-taxo. So njengoba nitaxwa nina, bona bayakwazi ukuthi bathole i-break laba abaniphethe. Lokhu kudilazekile nje. Yini? I-tax. Nesikweletu naso. Izikweletu zikhala ngapha nangapha. Uthi uqeda isikole nje kube kuthiwa nayi loan yokufunda. Already usungene kwi-trap. Ade ukufunda vele usunesikweletu, uhambe uyofuna isikweletu semoto, uhambe uyofuna isikweletu sani sendlu. Nani ne-tax nesikweletu ezinye zezinto lezi ezenza ukuthi sicindezeleke, singakwazi ukuthi silingane nabacindezeli. Siphinde siqhubeke futhi. Emva kwalapho kuzoba unumber 3, umlando wakho ne-religion. Wena ufundzwe umlando o-wrong. Okokuqala nje wazi ukuthi uNkulunkulu umlungu. Okokuqala nje wrong. Wazi ukuthi uNkulunkulu umlungu, wazi ukuthi uSathane umuntu ofaka ibhishu. Wena umdalo wazi lokho. Ngobani? Into wafundzwa yona okhokho bakho, kwafundzwa yona omkhulu bakho. Nawe usuze wamdalo wazi wafundisa ingane zakho ukuthi uNkulunkulu umlungu. Wena wazi ukuthi wena mudlule emhlabeni khona izulu elilezulwini uzohlala nabelungu khona, kodwa le emhlabeni abakufuna noma bakubona. Nithi nye endaweni zabo babaleke baphume kancane kancane. Nithi nifaka ingane zenu ezikoleni zabo baphume kancane kancane. Kodwa you believe ukuthi uzobe usezulwini nabo. Yini? Umlando onikwe wona u-wrong. I-religion onikwe yona i-wrong. Iyo le ekubeka ku-disadvantage. Iyo le ebanika i-leverage ngoba awuzazi ukuthi ubani. Awuzazi ukuthi amandla akhalele kuphi. Wabusufundiswa kwathiwa ke into nje inamadlozi nenani phuma uphele lapho. Baqeda nyangawo. Awazi amandla akho as umuntu omnyama ukuthi akuphi. Religion and history. Number 3 loyo. Kuzothi number 2, i-education system. Bayasebenzisa kakhulu ukuthi singalingani. I-education system. Kanjani na? Yabona ama-private school noma kule zikole zabo into yokuqala abayenzayo bayibizisa. Thola ukuthi 50,000 school fees noma 100,000 school fees. Obani abaza afford ibona. I-majority yabantu abamnyama ngeke ikwazi uku-afforda ngobani? Idla ngizothini? Ithwele kanzima, idelazekile ngokwezimali. Izingane zabo zifundela ukuyophatha lapha, eyakho ufundela ukuba umsebenzi. Ingane yabo lapha mifunda ngehlo iyalibona ihle liphathe kanje, ilibuke. Eyakho ilibuke encwadini futhi nakhona zayisherisha. Yabo. Ingane yabo la ithi funda iyiswa mekwama holiday, iyiswa ekampanyeni iyokwenza i-training. Kubhalwe phansi yenza ama-training ngoba phela lezo izikole zabo zisuke zisponsorishiwe inkampani. Iyothi iqeda umatric isina experience ya 3 years. Eyakho ayinawo nhlobo experience. Ixhashwe i-theory nje. Izingane zabo zifunda ngezinto ezipractical. Zifunda ngo-mining. Izobuya izophatha obani, izophatha thina esimbayo esimba umgodi lapha emayini. Yabo. Izingane zabo zifunda about amabhizinisi, imali isebenza kanjani. Thina sifundela ukuthola umsebenzi nje la.
education system sibhubhisile, sibulele sabantu abamnyama education system. Ingakho singalingani, ingakho bene leverage over thina, ngoba vele akumele silingane. They make sure ngalesi into engiyibalayo ukuthi akumele silingane nalabo. Bese kuzothi number 1 i-dollar noma i-currency. Abelungu abase Europe bonke abase Europe, right? So i-dollar molinganisa nerandi lase Africa, lase South Africa, $1 ufana nani nokuthi u27 rand. Yabo umehluko, $1 ngala kuthina kumele senze 27 rand ukuze uzolingana ne-dollar. Uyayibona inequality, yakubona ungalingani. $1 ngala kumele wenze amaranda awu27. Kusho ukuthini lokho na? Kusho ukuthi umuntu $1,000 meseza nawo la eSouth Africa uzothamzeka ka27 lo 1000 ubala u27000. Yabo umehluko, umuntu ohola u1000 phesheya meseza la eSouth Africa uzoba nobani? Uzoba no27,000 nje. Asilingani nje. Sungaze nje wona uyisole umuntu omnyama uthi khonto wrong ngawo, kanti no, system nje. System indlela ehlelwe ngayo. Sicela ukuthi sibambe la. Sabonga kakhulu.